Yo, boom, guys, it's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Bathi mtimantu mabuyu bambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi. And King Ginger, Cream de la Cream ufuna ukwenza sure uthelitswa iphakathi. Hey yo Mzansi, it's going crazy, it's going bananas. It's a Bible King mtanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with 2 years of protection. Wake behind the camera, and it's amazing today. But we are looking for lovers, and we are in Johannesburg, and we are within the streets. We are looking for lovers. Yours sincerely, King Ginger. Wake, take me to the couple. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandu mabuyu bambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthelitswa iphakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Except Bafethu, I just want to say congratulations to Iskwati Bafethu Bafana for making us proud. We got the bronze and we are back in SA and it's business as usual. Thank you so much to the boys. Basebenzi lo baba. Thank you so much guys, and please be safe Bafethu. As we all know, we are going to the biggest one Bafethu sizovota anytime soon, so please Bafethu make sure that usurejistile, go and vote Bafethu, and we wish you all the best. The future is here in our hands. Let's do it. It's Bible King. Away. Sharp. Zalo, sanibona Bafethu. Injani butwami? Hola. Shosho, ngikubuza Bafethu ukuthi i-swimming pool ingakuphi mhlawumbe mawungala coast nasepool. Mina ngisasemusha ezindaweni. Yeah, akabi sure. Yeah, wasibuza indawo bafo amakhemisi. Oh, sorry Bafethu, sorry ngingasho. Mina igama lami nguJinja Bafethu, ngihamba noVusi noMusa uwakhe lwana. So ngihambe ngishutha impilo yami ama-vlog mina yabo lonto le. So reality show yami le ngishuthayo. Ngihambe nje ngihambela. Wena my brother Bafethu ngabe nina nathandana Bafethu. So thina siyathandana. Awunjayani? Sure Bafethu, I know, nice to meet you. Umuhle sister Bafethu yabo. So Bafethu my brother, before nje siyele pool thina siyobhuda ngisacela unibuza nje few questions. Sure Bafethu. So ubani akayihlisa umoya. Oh, mina uSipho igama. Sipho. Yeah. Sipho, thank you nje mama zenu bani? Uli. Yeah. Ayuli. Akuzomnandi ekonuli. Ayuli. No problem. Mina mjinja mamazi. So into engambe ngiyenza ngambe ngibuza abantu ukuthi are they dating yini, because kunabantu lana abafuna ukujump into relationships, so abacavu ukuthi khamba kanjani uJinja musne. Awunjayami. Hayi bafana. Namhla ushaye phansi mfo wami. Yabo mina i-relationship yami ngiyayithemba prime yabo. How? Yeah. Awunazali yangazi. Umamaza kangazi ke. Sister mina yazi ngenzani? Ngambe ngibuza abantu ukuthi bayathandana yini, ama questions nje so that abantu emakhaya bezokwazi ukuthi yeah awunankinga ngo-12 sister. Dankili. Akana nkinga le. Ayuli. Nina nobabili. Niqoke njengoli. No Sipho. No wakhe. Yeah. Bengangitsheli ngani ukuthi kuziwa ngo-black namhlanje. So but what is it that you love about Uli? Yeah, njengoba ubona bafoza mina yami intombi enhle yabo. Yeah, yabona sithalo sami awuthi nje kancane bakubona. Uyayibona intombi yami uthi inhle kanjani bafoza. Yeah. Hola. Awunjayami. Sister, what is it that you love about Sipho? He's patient. He's patient. Because mina ngiyazazi ngiyahlanyela, but then yangibekezelela ubheki. Wena uthule kanjena. Hayi lo muntu lo uyakhuluma bafo. Ngempela? Hayi uyakhuluma. So uthanda ukuthi how? Ay bafana bom. Ay bafanas. Hawu kanti. Ay bafanas. Hayi singagijimi. Bafanas. Awa bafanas. Usaba nini? Wazani ngala. Yeah, asimeni nga. Awa.
awwa hey kuyaziwa mina uyiveza abantu bayibona into engibalekelayo hey shasho Hayi lesemuva futhi yabo. Ngathi awwa yo tsekana khona nevelayo lapha ngaphakathi bu yes so sister no I'm so when it's swimming do you see a future between you and my brother? Yeah, I do. You do. So ungamupha mhlawumbe abantwana abangaki mhlawumbe mawuthi uyamupha abantwana? Ufuna bangaki? Yo hayi mina according to mina mina ngiplan mhlambe 2 sithando sami. 2. Yeah, cause etawani yabo akusho ukuthi vele uzokunikeza abantwana abahle yambona. Apha ya umuhle sister angifuna uqamba mangane abantu bayakubona ekhaya. So wena my brother ngicela ukubuza kuwena mfethu in a scale of 100 ungathi umthemba kangakanani umuntu wakho? Yeah, mina ngimthemba 99.9. 99.9. Yeah. Wena awuthemba usithemba kangakanani in a scale of 100? Nam same rate. Same rate. Yeah. My brother ngicela ukubuza ukuthi ukhona yena omunye umuntu othandana naye besides my sister or mhlawumbe my sister kuphela? Hayi lutho mina nje ngifree. Free. Yeah. Thandana naye kuphela. Ngithanda naye kuphela. Nice. Njaya. Njaya ke thank you mfethu. Mamas Yebo. wena thandana naye kuphela? Yeah. Or ukhona umunye boy akekho Kuphela. uyena kuphela so Yena ngiyamthemba. uyamthemba Yeah. my brother Yeah, I do. Akangangiphi reason ukuthi ngamthembi. in a scale of 100 ungathi umthemba kangakanani? 8. 18 ne wena usithemba kangakanani uzwana ngala wena usithemba kangakanani? Mina Yeah 90%. 90 Yeah. okay nawe kuno 10% ongazithembi wena ne Ngumuntu. ayibo nanguli wali wena Yeah, are you Lee? Okay. No, it's perfect. I'm a brother that's ngintedele. Plus when uyangazi uyazi ukuthi senza njani yabo for mina nginokubheka vele. Yeah, unokungibheka mfethu ne. Perfect. Ngicela uphuma amazi yakhe kumtshela ukuthi uyamthanda mfethu. Showcase. You will never know. Maybe they know what I do. Sister wala kubaleka kanti ithini. Mfethu umuntu ogoyithini. Eish bafo Ngizana yazi nami amakamera. Uzana sekayangithusa. amakamera. Okay, Sekayangithusa, before bafana, ngintedele ngisazi. because ngiyabona ukuthi amakamera wathanda. Yeah wena. Uthe lo muntu lo unobuha. Kodwa ngathi sekayangithusa. Hayi yabo abantu nje namahloni. Wena bahloni. Yeah. Sister, there's this thing that we do, it's called loyalty test. Loyalty test is whereby we're switching phones for 60 seconds. You give your partner your phone for 60 seconds ukuthi ayicheck. Uyazi ubafu. Exactly, Ayicheck ukuthi wena ufletha nabo bani ukhuluma nabo bani. Same applies to you my brother. Uzwa ngala? Ugaye umamazi phone for 60 seconds ukuthi naye check ukuthi wena ufletha nabo bani khamba kanjani. Angithi wena sizama unankinga ngoba ucheat. Bibe ngithi sivumelana ukuthi asabheka amafoni. Kodwa sana sama ngithi maye just nje ama out afuna ukudlala nje umdlalo. Mara sike sa check ama-speed. You saw Yeah, everything was fine. ngiunderstand amara kufana nasekuqaleni yabo. Just ama out nje wayeke nje ayenza into yawo sibone yabo. Sister ranti Mama inkinga. ngiyathemba ngathi ushaya uvalo nje. No, I'm okay, baby. All right. Okay. Yeah, So anka iphone yakho ke zalo vus emva kwami. Asiqale ngeka mama ngifuna Cha. ukubona yazithanda. Ibukhipha nawe yakho. Asiqale ngeyamuntu ikhiphe unginike. Okay, ngicela Iza kimi yeke. Angithi maye Yeke. Oh. What's this? La phone. Letha. Phone yakho yafanele kavusi nje. Vusi ngicela ngibambela. Hawu. Abanye yavusi bayakena wena li. You know the story guys, it's about that time, it's going crazy, it's going bananas. Cela ume ngalana nje. Ngicela ume ngala mamazi. Hey yo guys, it's about that time, it's going crazy, going bananas. My name is King Ginger, Cream de la Cream, and it is couple switching phones. So qala ngephone yakho. Ivula. Azo, yeah. Hayi. Jaya, mama, how do you feel ukubamba iphone yenzotha? Ya futhi nje yabo mina angikaze ngibe namafoni number amantombazana uyazi udali. Uyangithemba ngithi mama. Imala na WhatsApp. Yeah. Uzomala WhatsApp mase ngithi type uzotype la usearch ne. Cela ume kanjalo. All right guys, we are on WhatsApp right now and we are about to start the Johndes. Yours sincerely Ganyoko. Type lapho uthi I love you. Nje mina bakushele njengoba nje uyi-outside grand nje. Sister mabona igama lakho ungitshele, mabona igama lomunye ubitch ungitshele. Fast. Yeah. Yeah. Hayi lutho bafo mina nje yabo Sengisebenza cry baby. Cry baby. awuyazi uthanda. Sometimes It's only me. only you ne. Delete ke lapho siswamazile phela la uzofundana nama message eValentine. Phuma lapho. Type lapho uthi I miss you ufake ne heart.
Njami lutho nje wena bakwenza lutho. Next bafoza yazi ngumuntu othembekile mina bafa yabo. Ayizakhala bafana bomlungu. Hayi. Alright delete lapho. Type uthi sex. Awu. Indawo nje yayo. Awu kodwa sesingaze sifike lapho. Angiboni into ekanjalo etholakala. Ayikho no search. Kolutho. Okay, phuma lapho faka i-image ebrinjolo. Faka i-emoji ebrinjolo. Ay jamana yasiqhatha manje. Baby, delete. Edala manzi. Hayi lutho angidilisi lutho yazi mama akufihleli next yabo. Edala manzi lawa wathi That's why nami ngikuthemba yabo mama ngifuna nawe ungithemba. sister That's why ungalokho ngikumisile futhi ngathi lo edala manzi lawa wathi impophomo. Ish akho lutho. Okay sure. Type lapho uthi come outside. Wena uthami wena. Awu angeke bafo mina nje yabo ngi-out nje right. Sharp. Ukuthi intombi yami ngiyayithanda bafa yabo. Una Facebook? Cha ngina Facebook. Type lapho uthi ish. Type lapho uthi I'm pregnant. Kanti ayikho into enizoyithola yazi awuthami. Why you digging deep? Because yabona ukuthi akuna next. And then sister ufuna stick on top win because when we dig we need to dig deep. We must go deeper. Una Facebook? Una Instagram? Ngena la kuma dial to bheka ukuthi yipi number efonelwa kakhulu ukudlula zonke na sister ngicela ungisheshesele sesebenza la. Wena ufuna Lapho ngikuthole lutho lapho. wena uyangazi wena. Okay, ama number angawazi mina ngizothini. Okay, and my numbers. Abantu basecompany. Aw. How do you feel ukuthi umfana right? Ngijabulile. Hey, wena li. Sase. Now. Ivula name futhi. Yeah. Ivule futhi. Edala sport. Li ngisheshisele. Kuyashisa. Leave phone. Yona namhlanje bakuthola esingalindelanga sithando. Bamba. Maka baby sikasa check ama sama phone. Yes, akunankinga phela siyawa-check futhi. Uza la. Sister, vusa. Phela dala. Ngizotshela uvusa kubanga. Type lapho uthi I love you. All right guys, we're on WhatsApp right now when you're about to tap the Trondis. I love you. Abakushayeli mama slapper. Bakhona bangishelayo. Wena uthi Angibakho. Manje khuluma funda igama. I love you. Funda igama lalo mfana lo wathi I love you. Mandla. Ubani uMandla? Uzongitshela ngale. It's just a friend, baby. Nothing serious. It's So just a uyamthanda? friend. But umbhalelile la uthi I love you naye uthi I love you too. Ngena lapha wathi. Phela kodwa manje ngiyacabanga lento Ngena. izongiphula inhliziyo. Ngena ibheke. Uyindoda wena. Athandane no. Hayi. Wena Uke wambakashela futhi. yeah phela umuntu wakhe awuthami. We planned to meet, but we did not. La ayibhaliwe Kanjani, sister ayibhaliwe kanjalo akuwona ama plans lawo. Into Ngoba eyenzakalile. nakho lo mjito uyasho ukuthi hayi ukuphi wena uthi usendleleni. Endleleni kanjani? Ngisendleleni, but then did you read the rest of the message? Angifikanga. Type uthi sex, type uthi sex sibone ukuthi uMandla vela. Type uthi sex. Yomjita. Type uthi sex. Sister, yazi mina nguwena ngabe ngiyaxolisa kusase early before kuze kuvela nezinye izinto. Vele nale phone angisafuni ukuyibamba yazi qishi ngiyacasa. Can I explain, baby? Yeah, explain. Like, I get you know, always complain about communication and stuff. You don't give me Manje that. ngicela ukubuza something. But on the safe side, I never slept with anyone, baby. Manje lo sex lona. No, like, ungicelile, Ngicela yes. ukubuza something ne. Beside ama out, ukuthi ama out afike lana fanda. Niyandlala Uzongitshela ngale nto leyo. niyandlala ngale Uzongitshela ngane. ngale nto leyo. No, baby, I get it, baby. I- You don't give me time, so. Isikhathi sani? Siphi isikhathi akusisikhathi sami sekunike sona manje. Niyandlala ngale Only when you're ngane. here, baby. Wena udlala ngale out wena. No, I don't. Why? What are you doing if you don't play with Cabanga him? mina na iphone yami yabo nginikile iphone yami bayicheckile How do I know abatholanga what I next. Siswami akufani Ngifisa nawe. kanjani abantu singazi ukuthi besohlangana nabo. Ima wena sister what you concerned besingazi about labantu wena why you sihlangana concerned nabo. about deleting whereas you should be concerned Wena, about why- the why serious ufuna- stuff yokuthi wena uyajola why you are right, concerned about that because you need to fix the fact that when you are cheating
Shuthi ngaba zange sihlangane nalama house la. Okay, ngaba Naye. sihlangananga nalama house la. Shuthi wena bongeke uzungitshela ukuthi Because I ujola don't want nomali. to lose you. Oh baby. uthe awulalanga naye shuthu ubusazolala ke naye kuba ngikubambanga uqamba amanga wena Hayi uyangihlaza. Uyakuhlaza lo wena awuthami Uyangihlaza serious. ungalokhu usondela lana wena awuthami sazoqhubeka ujole nalo njengoba umbona lo ukuthi wena silima lo Kasula bafowethu. Yabo. I'm sorry. Yabona into engithanda ukuthi umuntu wesifazana akashaya wena Yeah, bafowethu. Ngabe yeah, sengisakaze ngempama. manje ngeke ukwazi Hayi ikho into Can I talk to you, baby? Okay, zokhuluma So futhi. sicabonisa abantu bamakamera. wena ngabe uyasho ukuthi wena nomandla Okay, wena awuphenduli into ekubuzayo. Only a week. woza ngapha kudlula imoto Ngibuza into eyi-1 mina. If lama outs awafikanga la sithola la. Yeah. Bozongitshela wena iqiniso. say so Bozongitshela ukuthi uthandana nomandla. Yeah. No, I was not gonna tell you. Yeah. I was gonna break up with him because I love you, baby. I don't wanna lose you. Ni ke ngoba Ni. yeah, ni. Yeah. When I see you to serious nami, babe. Ngoba mina ngikho serious ngawe. yeah You don't give me time. what time do you want what time do you want Ufuna isikhathi esinjani mama? yini akakufry wena awuthami shuthe nawe uyalekha ke No ayikho into mfethu engilekha ngayo. Mfethu uyazi umama mfowami ukuthi hayi ngale ngiyagijima yonke into Manje manje ngishaya. usazoqhubeka yini ugijime nalo Ngibambe. njengoba lo egijima nomandla Yazi ngicasuke kanjani manje? ngiphendule mina nje yami usazoqhubeka nini ugijime nalo njengoba umbona lo ukuthi ugijinyiswa umandla phela umandla Yazi into ugijima engicasulayo wona Can I call bafiyoda. him and tell him that it's over? hayi siswami Hayi, okwakhona into etime kanjani? yakini leyo kodwa mina Mfonele ke, mfonele. am- Mtshele manje. oh hawu No akamfonele bafoni incanga inkinga lengane. hayi ayikho inkinga hayi letha siswami Awunayo time, letha uzofonelwa ngiyami Hamba futhi uzosiboleka ifoni. letha oh uyazi ngekhani number kamandla No, I'm searching it. search letha oh Lo muntu wesifazane lo. Baby, Mandla. baby. Mandla. Let's not break up. I love Lo you. muntu lona bafayazi ngiyamthemba understand mfowami. That's why ifoni yakhe ngingayibambi isikhathi esiningi yabo. Baby. hayi Wena uthandani uthanda mina. Hey, uthandani sanzi ke manje. ugcwala usimindlozi awu sho mandla sho simindlozi oh mfethu ya ngimi nolila na mfethu wena noliya ngithi niyathandana Lee talk to mandla now Hello. Enhle eme out. Can we break up? can you Una emandla. Like, Ekuse. wena sisomona ngathi niyadla ngathi ugcwele ngama Ekuse game ebafo. Ekuse. Ah wena mfethu awuhlukane nentombi yami. Intombi yami lena mfethu. Kanti yini inkinga yakho vele? Yini sibale wena okay wena uhlula kushela amantombazane uhlulwa yini why uhamba uthatha amalokhu intombazane zabanye abantu Kanjani nje? wena mfethu uyangicasula wena ayibamba right thing Mandla, we done. manje khona uhlala va wena Baby, it's fine. Mandla, we done. We done. Kwenzani ndoda? awuthami uthi uLee senihlukene mtshele sister We done, Mandla. We yeah done. une boyfriend yakhe la usipho uhlukane leni yenza It's fine, isilimo it's fine. uhlukane nentombi yami uhlukane nentombi yami wena uhlukane nentombi yami wena Baby, son. mama ume phela nawe ngikhulume nale out uthi kanjani uthi nizohlukana kanjani me out sihlukana nentombi yami ne Uzobuya kimi kusalayo. mama No, Mandla, you're making things worse. Ah, yini baby yini? Yini yini into or yenza? nawe bekhona into eplanile nomandla No, baby. Lo plan nothing, wenzani? baby, I swear. wena amandla sokubamba wena sazokubamba oh hayi mina ngeke ngikubambe ya uzobanjwa Uzophapha wena zathi wena. mina ngiyaphapha ngijwayeli kabi wena ho Le ndoda. Stop. uyabona ngithi uJika songijwayela kabi Usuke lapho. Ungenaphi into? sek oh wena sister wena awuthami uzoqhubeka ujole nalo njengoba umbona ukuthi umandla uzosifaka inkinga enhle kulo mandla uhlalaphi lo mandla lo khuluma uhlala kuphi mandla ho edopsi yini uzongibonisa la ahlala khona mama mhlawumbe mina ungayi awuthami ungayilweli cherry bazokushaya edopsi Dobson Village bafinke nginvest hayi Soweto ke bazokushaya nje bazokushaya Soweto ngane yami ungayilweli intombazane makuthi nisafuna ukuqhubeka nalo ilungiseni into khona wena bafona right yabo yazini yazi uyangicasula lo ningayilungisa usamthanda angithi sister usamthanda njani yanini wena awuthi mina ngithi nawe usamthanda bafo ngiyamncanya kodwa maya ngathi yehlisa umoya hey musilokhu umbamba sister ungibamba wena awuthi mina nguwena mfethu be the smart guy yehlisa umoya uhambe nomuntu wakho endlini uyikhulume kahle lento uma uthi uyabona ukuthi ngathi umoya awehli umiyeke mfethu inhle ngiyacasula lo muntu lona yabo masuka la ngizohamba phambili uhambe emuva uyangizwa ngithini uhamba phambili uzohamba emuva bazobona ukuthi sicasukile so uthuwa ngithi nawe ucasukile
Sister, kumele uvume ngoba lento lokhu uyinqaba la kokuqala nomoshile. Uthe ubani uzohamba phambili mfethu? Ngizohamba phambili mina wena uhambe emuva. Akube njalo. Ungakhulumi nami futhi. Ngihambe phambili ke. Ngihambe emuva. Ukuthi uzohamba phamba. Unsimi bangibambi. Okay ke, ya uqinisile mfethu. Uqinisile mina. Bafo yazi sometimes ukuthi angaze ngibeke isandla. Yazi umuntu akabeke umuntu wesifazane isandla. Yazi leyo nto leyo. Yonke engiyisho. Sister, wena uzohamba phambili. Sakaza ngempama. Awume wena ngeimpama. Awuthami. Wait, uyena belambe phambili manje uzombona kanjani mase bembamba inkosi? Hamba. Hamba. Ngathi kubhekile mina. Bona ke mfethu. Hamba uzokulandela. Yabo lokhu yangicasula futhi ngabe sesisukile naphambi kwamakhamera la. Yabo manje ngifakela amehla abantu yini. Niyangapha nina? Eish, yazi lo muntu esifazane. Hayi, niyangapha nina? Laba bayangapha. Niyaphi umthethweni? Angasazi nokuthi uyaphi vele. Hawu, wena ubuyaphi? Yena umhlola mina ngisaphuma bafo mina ngicasukile ayikho lento ayi. Okay, let's Ungangibambi wena ngishilo kanti yini ke? Hayi, yazi into ezoba right yini? Sister, ngcono umiyeke. Futhi. Miyeke. Hayi, ku right izalo. Hayi ku right. Wait for me, Pen. Wait for you for in. Ngabe uxolisile. Hawu. Ngabe uxolisile lo. Uhlula ukuxolisa nje. Hawu. My name is King Ginger Cream de la Hawu. Hawu, buka mfethu buka lo mtshitha mshiya. Mfethu. Manje naye akamiyeke. Mfethu. Miyeke. Spibili King. My name is King Ginger Cream de la Cream. Twana se Kings bafethu. It's going crazy. It's going bananas. Eish. Uzangapha. Hayi mfethu. Sharp. King Ginger Cream de la Cream. Niyathembana na couple switching phones lo mjida akasayifuni lengane. Na ingane. Eish nalo mntana kuba uxolisile. Nice hand though. But it's over. Yeah, nice ne? Yeah, inkinga it's over. Hey boss. Yazi bengifisa umprotect lo muntu nje. What's It's going crazy, it's going bananas. Hey yo, Wake, take me home, bro. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake.